Sengiphenduka isitha senhliziyo yami manje. Uma ngabulawanga izinto zomhlaba, lento egxumagxuma esifubeni sami iyongishabalalisa. Nasi. Zinhlungu zenyama zingcono kabi kunalento enginokizwa ngaphakathi. Yazi kwamina angisazithandi. Ikhanda linokugcwala ukuphikisana kwamazwi uma ngizibuka esibukweni. Lo muntu omuhle kangaka ke bese hleze ekhala angimazi. Ngangitheni ngangibuza lutho ngothando ngoba angazi. Hayi. Secacile ke ukuthi impilo nje ngokuphelela kwayo angiyazi. Lo mhlaba usisihogo sami ngolwami ulwazi. Kepha futhi nginokuzithethisa kube sengathi ngiyatetema ngintekenteke ngiyazizwela. Abantu kulomhlaba abaningi banezinkinga zabo. Bengiwubani ke mina ozolindela ukuthi nginakwe mina sibaningi sesifisa ukuqashwa kwentambo. Sibadlela umona sebaphenduka amathambo. Kepha futhi mhlambe lenhliziyo kusasa izokhetha ukuvuka umoya usuphansi. At that moment mina nomqondo sazama ukuqondisa amaqiniso esiwacabangayo namhlanje. Inhliziyo isiqhwaga. Isingithandisa nomuntu osekudala ngamlahla. Inhliziyo liqoki ngoba njengoba ngibhala nje izama ukungiqambisa amanga. Ifuna ngithi ngijabule ngajabulanga. Okwanamhlanje lenkondlo ngizoyivala la ngesaba inhliziyo nomqondo wayo